kuhlale kuyi-peaceful march njalo nalabo bathi babagadile nibatshele ukuthi hayi bazohamba nabo ekugcineni kukhona leso baqonda khona ngqo even nawo amaphoyisa hayi laba nje okuthiwa ama-security aqashiwe la ukuthi ahola ngabo bazohamba nabo thina sibesabi thina igazi ngiyinto esingayisasa hayi ukuhlonipha nje sisahlonipho kwamanje kodwa kuzofika la singasahloniphi khona ngithi mphakathi bambanani kanje njengoba nibambene namhlanje siyazi bafowethu khona la esigcine singafikanga khona kodwa nje ngelinye ilanga mhlawumbe sizogcina sifikile uyayibona njengamanje kahle iy'tolo lezi angeke kuze kuphela i-30 days sizoyithatha ngenkani lezi iy'tolo lezi sifake abantu bakithi angeke sisacela kumuntu ngoba akekho umuntu one-right yokufika la ebeseba nesitolo futhi umuntu uma ungena ezweni kuyabhala ukuthi une-5 days or unelekhuzi akekho umuntu okuthiwa ungena ezweni akwaziyo ukuthi uzohamba nini loo nto nje amaphoyisa lawa siyazi ukuthi adla imali kodwa nje bafowethu sizoyishintsha lento ye-peaceful march ya uyabona Phakela mfethu as out as Grootmane as indoda yomZulu ya mina ngayibona lento kudala uyamdinga umuntu mhlawumbe ozokubheka yabona khona abantu ababona ukutshela iqiniso uyamdinga umuntu ozokubhekela ukuthi whatever yenzakala i-right or wrong uyangithola mina nje from the day uZonda decide ukuthi xolelanani nongizwe akabe khona kulento what that thing was a bullshit because amasimba being honest with you yabona ungizwe akaqala ukuyenza lento futhi ungizwe uyaphila noKhuzani ungizwe but mangasakhona ukusebenzisa uKhuzani wamkhuluma kabi wathini abantu they will say because you are a Blue Nation ya vele uzofavor uKhuzani what no I'm talking about ama-sins enzekile empilweni nongizwe ungizwe nje mfethu i-slay queen yabona slay queen kahle uyintombazane le ukuthi ihlezi ngaphansi kwamanye amadoda ukuthi kumele ayenzele ini control amanye amadoda so mina nje from uZondi eqaleni enza ukuthi inzwana beningasazwani vele and thina as abantu abali-understanda evari we happy thanizwani amazi ungizwe ukuthi uyintombazane yabona so Phakela lalela ungizwe waxabana noKhuzani ngoba uKhuzani engasakhona ukumbhejela yabona engasafuni ukumbhejela esekhathele ukumbhejela uKhuzani kwakhipha amanye ama-voice note ungizwe ekhuluma kabi ngoZuma but uZuma waboshwa ungizwe just because une-following wakwasebenza uKhuzini ngoba phela into emenza ukuthi abe umuntu ukusebenza uKhuzini ayikho enye into hhayi ukuthi unomnsizwa mhlawumbe khonto akayenza isirasa ukuthi nje wakwasebenza uKhuzini into emenza umuntu ukuthi wakwasebenza uKhuzini wabaphephula ngokusebenza uKhuzini ungizwe wakhuluma ngoZuma kabi kuKhuzani uKhuzani but wa-understand ukuthi lo ixoki ngelinye ilanga ngizoba nenkinga ithi ngiwasave wonke amagama wakhuluma ngoba kusasa kuyoba ngathi akhulunywa yimi wasave uyabona sharp awasavile kanjalo kwaqhubeka impilo wamveza ukuthi wayethini ngoZuma yes kwathi uKhuzani wrong okay sidlule lapho uZuma khona la khona ayolontsha khona i-party i-MK party Ungizwe was the first person or against that I was the first person against that ANC yambhadala ukuthi abe against ilona i-MK
ngambhadala ANC and I was happy. ANC imbhadele wathi yena ngalo langa kulontshwe MK amabhinqa wonke owafuna emcimbini wakhe wasala nabantu abayi7 kulo mcimbi wakhe. Yes. Eyithathile imali from kuCyril Ramaphosa. Yabo? Manje wena ukudonsele kulezo zinto. Manje wena ukukhombisa ukuthi ngathi uyisilima ngathi uyini ulwa nani noJesse. Okamela angene vele kulento ungizwe mfethu akazayilo lekhantri. Ungizwe yonke into ayenzayo uyenza ngesisu. Yabo? Nani kwenye into aninalo iqiniso nina wena Phakela awunalo iqiniso ngoba nalesikhathi eshisa umuzi wakhe nenza ngathi ushile ushiswa abantu. Yabo? Nenza ngathi ushile ushiswa abantu. Nazi ukuthi ushiswe uye mani lo mfethu umuzi. It's a plan this thing ukuthi adonate lo mfethu vele yonke into ayenzayo uyicabanga ngesisu. Yabona? Kodwa ke mina ngizokutshela ukuthi manje qina ube out lo yiyona qina khohlwa ungizwe. Ungasamphenduli futhi ntomdala. Thina amamashi uqhubeka nawo. Awakaze vele kuba amamashi akangizwe. Ngizwe wadonswa wanikezwe ifoshuna wanikezwe imali wasponzwa ezintombazane vele amantombazane afaka inwele. So hayi mfethu hayi into singayikhuluma thina ngongizwe. Futhi amamashi akusawa ka Jacinta. Yena nje ubanga lobutabana nabo no Jacinta kuphela. So thina ngeke si entertain into yakhe. Ngiyama lapho mfethu. Kuyaphileka hayi no akincenga. No wade ngibuka ivideo laphana. Emavideo nje ngabathi apostiwe mabili okwamanje. Laphana kwinsizwa nomnsizwa foundation development. Uphayile umthakathi ubehambile indawo zangale ngakithi eZululand. I think ube eDalton lapho uLundi. If I'm not mistaken eDalton uLundi. Lapha ngani noma kusempunga amhlophe lapha. Naze nasiphoxa nabomama babili. Yazi nginyanyile, I'm so fucking pissed. Nginyanyisile. Ninyanyise lokho yawe umuntu omenginyanyisa kunyanyise uzufike la khona ofisa ukuthi ngathi ngaphalaza. Cane yaze nambukisa ngathi shem. Ulundi lonke ulundi lamntwana naliphoxa nje. Ubani ongamazi phela umthathu, ubani ongazi ukuthi kwenzakalani. Ubani ongawazi umthetho, yini meni ngawazi umthetho ngoba nina uqale nina enifuyelwa umuntu, yini meni ngawazi umthetho. Kwaqale nini ukumasha? Kwaqale nini ukukhipha abantu bokufika? Uma nina ningazi lutho why ningakwazanga ukuthi nenze research? Uma kukhona ningakuboni noma ningakuzwa kahle, wani ningabe kuphela umthatha ekhulume nalo leli kwerekwere leli qede bese nimbizile eceleni ukuthi cha khona singakuboni emkhala naku yini nibukise ngathi kubantu ngodoyi yini nibukise ngathi zinsha nibukisile ngathi nabogogo ninababili nini ninginyanyisile shem ninginyanyisile nizodumisa uLundi sekumele sithende manje la yithi lesobe sesithenda la lonke leli video kufanele kuthende thina nje ngenxa yeni asilali sonke namakorekwere nazinja angazi nivela ukuthini yona le yanto leyani ngizovela hayi ibox store uyasiza usiza umphathi okunuka uma nje sisemazweni thina niyakwazi ube sezweni ufisa ukuye ekhaya usezweni siyasebenza sibanjela intela thina ukuthi nithole imali egrant le njalo enifuyile lapha ayikwazi nje ukukhokha intela ithina sikhokha intela mgodo yezinja msuni yenu ithina sikhokha intela la malebe ithina sikhokha intela msuni yezinja yonke le mali ukuyithola lapho leyo mali ukuyithola la kuyithola leyo mali qedwe kuyisa somali akukhokhi imali akukhokhi ayikho into okuyikhokhayo ithina sithelayo naza nginyanyisa nina msuni yezinja nonke naza nginyanyisa wonke umuntu involved kuleyanto leyana naza nginyanyisa unqondo bekhona amaphoyisa ufuna niboshwe nina uma kukhona amaphoyisa ukuthi kukhona amaphoyisa nawo athengiwe ufuna ngaboshwe lo maphoyisa ngikhona ufuna edlala indima yakhe anikwazi ukwenza kanje nazo sinyanyisa nina sonke singaba soLundi mos why nisenza kanje mos
nazi nesiphoxa man hey bo and ufuna ukhona nobaba ofikayo uthi obuya lapha after 3 months uzobona inhlupheko besinjani inhlupheko yani ukwilike ngani inhlupheko izobuqhamukapi inhlupheko yani yipi inhlupheko ezobikhona ngoba ithina esisebenzayo ithina edliwa imali zethu la niyazi imali entela isidla kanjani thina lo muntu ufika ethatha imali yonke ayisesomali khona imali ayithathayo akhokha intela kahulumeni akhokha ngisho isenti ngazo sinyanyisa nina nazo sihudela nje ninyanyisi samina sithrendeke manje ulundu lizotrend abantu babuza ikuphi yona le ndawo abantu besifazane shema abantu besifazane hambani ke neyibona lapha ukuthi niyatrenda manje nje yona into abenifuna le yona into abenifuna aninazi ingane nina ingane kufanele ngabe izona ezintshela ukuthi kahle kwenziwani nifuye nje umgulukudu anikwazi ngisho nanokuthi nilandele ukuthi okay fine ngoba kahle kukhishwa abantu bokufika kahle bakhishwelana anikwazi kwenza research nezingane zinayikwazi kwenza research nonke nje nizidupha nilele nje nonke nina nomphakathi akhonthwa noma benikhohlisana kuthiwa hayi ufanele kuze umphakathi uzokwenzani vikela ikwerekwere ulala nani konje shit enazira nginyanyisa yabona aze nginyanye kanje mina ngifuni ngolundi yabona ulundi angifuni ngani ngamane ngibulala unqamula amaphisi angifuni ngolundi nisiphoxa nje nisiqedile angazi sinenzeni anginazi sinenzeni nizovikela ikwerekwere inja engakwazi ngisho ukhokha intela ithini esikhokha intela thina sibanjela imali kuma nje sisemazweni ayikho imisebenzi ngakithi ofune ngabe thina siyayisebenza ayikho imisebenzi mina sihambe simazweni sosebenza usuku nemini thina sivuka amaphara thina sibonga mesibuyile endlini nina nikwazi ukuzokwenza umsangano nje uphakela umthathu uzama ukuklina uzama ukwenza ukuthi akube ungcono kube khona abantu abazokwazi ukuoperate into kusho bani ukuthi alukho uhlelo ozokwenza ukuthi kube khona abantu abazokwazi ukuthi mase behambile abantu utholakala itolo baqhubeka abantu baoperate netolo kusho bani yini ningafuni ukuthi into mongayiboni ubuyele ngemumva kwekhona umbuzo umuntu izovula imlomo emikhulu nje lapha